I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm right. Oh hallelujah. Lamhla kungilesithathu tisiphohlongo kuyo inyanga yeMphala. Ngicela kuthatha leli thuba nginibingelele nginemukeleke esihlokweni sethu seRhapsody yamaqiniso lekungeyo incwadi yekukholwa yawo onke amalanga lesiyibhalelwa ngumfundisi lomkhulu umfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamhla sihloko lasipha sona umfundisi sithi bona ngamoya. Umbhalo wekuvula wona siwuthola encwadini yeSambulo sahluko sesine livesi lekucala kufundzeka kanje: Yenyukela la ngitakukhombisa loko lokufanele kwenteke emva kwaloko. Mayibongwe inkosi. Nakacala kufundisa ke umfundisi lamhla uthi ekuphileni loko lokubonako kuchaza indlela lophila ngayo. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi ubone ngekwakamoya. Ubona ngamoya, mayibongwe inkosi. Kubona ngamoya kusho kubona ngelivi, kubona ngemehlo ekukholwa. Haleluya. Labanyenti babusa kwesaba nekukhatsateka ngobe babona tintfo ngendlela yebantfu nome ngendlela yemhlaba. Kodvwa nawubona ngelivi leliphefumulelwe, uyabona kutsi awusiye umuntfu logulako lofuna kwelwashwa nome lophuyile lofuna kuba ngumuntfu lonjingile. Awusiye loshaywe loshayiwe lotama kuncoba. Esikhundleni saloko, ubona kutsi uyinkhatimulo yaNkulunkulu. Ungumncobi kuKhristu Jesu. Lokuyintfo lephelele levela kuNkulunkulu. Oh hallelujah, glory to God. Uyachubeka ke umfundisi uthi livi laNkulunkulu likwenta uphakame kamoya. Liphakamisa umbono wakho futhi likuvumele ukuthi ubone tintfo ngendlela uNkulunkulu latibona ngayo. Naku lokwenteka kuJohane. Weva livi lithi yenyukela la. Futhi nakenta njalo wahanjiswa ngumoya kute abone emaciniso kamoya. Ligama lenkosi malibongwe. Nkulunkulu usibite ukuthi sisebente ngekusembulela. Siphila ngekukholwa, hhayi ngekubona. Kukholwa kusho kuphila ngelivi laNkulunkulu nekwenta tintfo ngekuvumelana nelivi lakhe, hhayi ngekulandzela imiva noma imibono. Nguloko lokwenta kutsi uphile ngetulu kwekulinganiselwa lokukhona. Nguloko lokwenta kutsi uhlale uhamba embili. Nguloko lokwenta kutsi ukhone kulawula timo futsi uncobe titsa kanye nebumatima. Mayibongwe iNkosi. Uyachubeka ke umfundisi uthi kungenteka kutsi utfole kutsi unesifo lesimatima futsi kude lithemba lekutsi sitakuphilisa. Tibone ngeliso lelivi futsi utawukhandza kutsi lokugula noma lesifo singumoya noma sisithundi. Wena uphelele, kute lokushodako futsi uphilile kuKristu. Wena ungulobuhle lobuphelele lobungcwele. Leli liciniso. Mayibongwe inkosi. Oh haleluya. Nawufundza incwadi yaJohane sahluko sesiphohlongo livesi lemashumi lamathathu nakubili inkosi yathi niyawulati liciniso neliciniso liyawunikhulula kuJesu Kristu usesimeni lesikahle sempilo sempumelelo kanye nekuncoba. Kungako ufanele utfutfukise evini. Yetama kutfutfukisa lwati lwakho lwelivi. LiBhayibheli lithi khulani emseni naselwatini leNkhosi nemsindisi wetfu Jesu Kristu. Loko ukutfola nawufundza incwadzi yaPetro wesibili sahluko sesitsatfu livesi lelishumi nesiphohlongo. Ligama leNkhosi malibongwe. Ndawucela ke kulesikhathi sisho kuvuma ndawusho emva kwami ngalokudayelekile. Ngiyaguculwa njalo futhi ngilungiselwe livi lempilo lephakeme yenkhatimulo kanye nekuncoba. Ngigcwalisiwe ngemandla. sibindzi, kukholwa kanye nekuhlakanipha kwenta intsandvo yaBabe kanye nekugcwaliswa inhloso yami kuKristu. Ngihamba ngekuphepha, ngekuphumelela kanye nangekubusa njengoba ngivumela livi kuthi lingikhuthate, lingifundzise, lingicondzise futhi lingiceceshe. uNkulunkulu akabongwe. Oh haleluya. Mayibongwe inkosi. Na uchubeka nesifundo ke lamhla utawufundza kubaseFesu sahluko sesibili ufundze livesi lesithupha. Phindze ufundze incwadi ya-Isaya sahluko sesibili ucale evesini lesibili ugcine evesini lesithathu bese ugcina ngencwadi yabaseKholose besithathu ufundze livesi lekucala nelivesi lesibili. Ligama lenkosi malibongwe. Ngiyethemba ke nalamuhla ngalokunjalo nibusiseke kakhulu sisafundza sihloko sethu lesihle nakangaka eh lasiphe sona umfundisi. Eh inkosi inibusise nibe nelilanga lelihle naleligcwele tibusiso. Amen. Themba ukuthi ubusiseke kakhulu usafundza nathi incwadi yeRhapsody yamaqiniso. Kungako sikunika leli thuba ukuthi nangabe ufise kwenta Jesu Kristu ukuthi abe inkosi yempilo yakho ungasho nangomthandazo emva kwami ukholwe ngenhlitiyo yakho yonke uthi o Nkosi uNkulunkulu Ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kuthi Jesu Kristu uyinkosi yempilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindzisa impilo yami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Nangabe usho lo mthandazo ngicela kukuhalalisela phindze ngikwemukele emndenini webaKristu. Inkosi ikubusise. Amen.